umuntu kaNkulunkulu. Nawo wonke umuntu unabantu ahamba nabo, azi ukuthi labo bantu uhamba nabo bathandani yini abangayithandi. Ya uma waze lokho nje ukuthi empeleni ubani abakuphethe loo nto, hhayi phela ukuthi phela sabantu abamnyama bafethu, actually unayo i-DNA yalokhu njani yabo, ne-DNA yomuntu, i-DNA ye-pastor okhokho nobani, ne-DNA yalabo bani. So yibona labo bantu bahlezi benawo bavika ngaso sonke isikhathi ukuthi hayi bo siphumelele phela nathi. Yini manje kade sizama la sazama hey nangu umuntu, hayibo nangu umuntu engathi uzoyenza lento, yabo loo nto, nangu umuntu engathi uzoyenza lento. So njengoba kuqhuma pha yabo loo nto, nami ngiyafika yabo loo nto, ngiyafika njengomshayi wazo endlini yabo, endlini yami yaqhuma pha kwi-TV laphana, ngemuva kwi-TV yaqhuma pha elokhunjeni, kuyaqhuma pha laphana ekhabetheni, kuyaqhuma pha. Hayi relax relax. Ethi uyabona nawe qhuma ipama lapho, qhuma ipama bafethu. Hayi abadlali lezi ndlondlo engamna zayidlali, zayiqhumisa impama. Usondele nje eduze wami, zayiqhumisa impama, yaqhuma impama. Relax mshayi wazo, relax mshayi wazo, relax. Kusuke kuqhuma.